Umphakathi wasembuzini usuhlalele ovalweni ngemuva kokuthi sekuphele inyanga ezintathu kwaboshwa abasola abangama-22 ngemva kokutholakala kwabo nezimoto ezingama-36 zishushumbiswe emngceleni ophakathi kweMozambique kanye neMpumalanga nokusolakala ukuthi lezimoto zebiwe. Lezizimoto zidunwe ezindaweni ezihlukene kuleli. Zashaqwa abomthetho ngesikhathi zibheke eMozambique nangale kwayo. Uma bephuma kuleli basebenzisa lomgwaqo odlula esigodini saseMbuzini eNkomazi. Izakhamuzi zisola ukuthi abashushumbisi kungenzeka ukuthi basebenzisana namalunga athile omphakathi. Bakhona labakhona lesihlala nabo la eMbuzini laba khona kubona lendlela ukuthi ifanele imoto ihambe so ngoba angeke kuqhamuke abantu labangayadi indzawo batofike bakhiphe imoto. Isigungu esilwa nobugebengu kulomphakathi wasembuzini sicela ukungenelele bonke abathintekayo. Ungathi singahlangana mhlambe singile mikhakha yonke iCPF maphoyisa SNDF sidiscuss kakhulu ngale tinto. Mhlawumbe kungaba nendlela ukuthi mhlambe kusigcine kwehlele lizinga ngoba avela akuhlangani la nje iBanana Republic akusabonakala ukuthi live noma yini. Owengamele ezokuphepha komphakathi eMpumalanga uthe uhulumeni ukhathazekile ngokwanda kwesigameko zokudunwa nokushushumbiswa kwezimoto. We have a program as a provincial government that is called a border management program, where I frequently visit all the borders in the province together with SANDF as well as SABC, precisely to deal with those matters. Lokho kushushumbiswa kwezimoto kusaqhubeka nakuba sekuphele inyanga kutshalwe onogada basemngceleni ngaphansi komthetho iBorder Management Authority. Labo nogada abangama200 banikezwe umsebenzi wokuqapha izingxenye zomngcele ezisengozini.